uyarejista ngeke irejista into ekhona Okay. sign in Wow. I-gift ntando. ima Ngiyabonga sana sign in kakhulu. Uyaphila wodwa. Khamba kanjani? Ithoba ofantambala eMzansi. Uyaphila lapho. Khamba kanjani? Holiday makwa. Everything bangithanda awubuke. remote sayina-ke ngisho Shuthi South Africa yonke yazi ukuthi ngiqonde impandla. alright bafa i-15 i-transport sakho isingawe Bafowethu ngidinga abantu aba-actayo phela. Abazofika since ngihlala ngala. Uba umpandlana. Uba umpandlana madoda. Uba umpandlana. Uba ukatele emhlophe. Bafowethu cha abantu bangisukela emhlabeni. eight yeah nakho capital letter C Hawu sengumbeje. Kanti ikhamera injani? Bathi abantu angisule ikhamera. Chelsea CHEL Awumasiyana ngawanzi. Chelsea therefore FC No, okay. F C 2 3 Inamba noma 9 2 3 sure lokhu yilo Kanti bafowethu ikhamera inani wonke umuntu uthi angisule ikhamera. Wathi nje nginigabhe nje ngingayisuli. ngiyatshela futhi nawo mina ukuthi angibukoke ngiyakhokhela ngithala mala ngibona kumele usayine in noma wala okhokhela. Sebefuna ukuthi ikhokhele. kuphike yimlo nkosi ya imali thani Afana. Ngibona ihlaya my face account funa ithi update me please how soon Izobuyela lapho. Zamanje sabhede ikhamera. Chincho bore ngiyabare ya no. Chito bore ya bore ya. yeah that's the best what's up What's up? You sure? Subadudula nginguma. Nginguma. Abantu manathi 500 nje. Mangaze ngabuka abantu noma ba 500. Cause manitha abancane nje angazi nengayisho. Sengithi manje live. Sengawudubu live mona abantu abancane. Sengawudubu live manje. Ya usebuyele kulona. Sengawudubu live manje abantu abancane ngiyawuduba. Ulive mona abantu abancane sengawuduba sengimane ngingakhulumi since ngiyi-China. Abantu sengifuna noma bethi 500. Abantu ababuka necklace sengifuna bethi 500. If besa 200 and band eish. Ngimane ngiyithulele nje. Sengifuna ngenkani. Sengiyangifuna ukuthi abantu bebe 500. Since besa abancane angikwazi ngathi ngidume izizwe anga kuthiwa nje mina ngibuka abantu abawu 240. mama Sengifuna ukuthi mangibukwa
ngibuka abantu abawu-500 okay ngiyanibona njengamanje nibheke on 500 nawe yamanga awuthoki ngifuna ukuthi bangikhuluma ngibuka abantu abawu-500 yabo nje ulive wami nje uma uthi unabantu abancane sengingama ukuthi ngigcina ngokuthi nje kanye hey fine hamba ushone la hamba ushone sengingaphathangisa kuphela number 1 wena ubheja ngoba lapha mina ngiyabheja wena awubuye ngomuntu nje uthi hayi ubheja ngayo khona ngiyakuzulu densa sengifuna ukubuza right hayi wenzani yabona ufuna ukufollow yabo bona ufana lo fine mama lelethi mama But now, time is a big come on, okay. What's the thing is? You go for me, Nah, what do you want ayakhulu lama wena babi khona ethanda abafana akuthanda izinto khona ethanda abafana